Sike sakhipha usuku phambilini sathi ingoma kazwelonke ingomhla ka7 June, kanti asizange siqonde ukuthi umhla ka7 June usuke uqondene nomunye umcimbi osuke ukhona ukugijima obakhona la eMabhida kuthiwa Comrades Marathon, okungaba lukhuni-ke ukuthi kube khona igcawu ezinkulu ezimbili engakwazi ukumumatha into efana imicimbi efana nalena. Ngaloso sizathu ke sase sithi sicela ukuthi sibe nendlela ethize yokwazi ukwethula lokho emphakathini, kungavene kubonakala ngama-poster nje aseshenye i-date kodwa kungekho ukuqonda ukuthi simuva kanjani kusukela ngomhla ka7 siya kwi-date esizokwazi ukuthi sisho. I-date esemthethweni ngeke sahlehla yengoma kazwelonke umhla ka21 June kuyobe kuyisabatha, so akusesiyo umhla ka7 umhla ka21 June. Siyafisa ke lokukhuluma kukwazi ukuthi kufinyelele kubona bonke abantu abathintekayo, sixolise ngokushintsha usuku. Siyazi abanye bafaka izinsuku emsebenzini benzela ukuthi bakwazi ukuthi bangaphazamiseki.